ubuphelele media. Ngiyakhetha inkosi yasebuhleni bakaNazaretha ungiyazi lesizulu. Ngibonge inkosi amakhosi. Unginika umusa wakho Nkosi. Uthi Nkosi angikhulume kumaNazaretha amaningi ngalendlela. Inkonzo inkulu kangaka. Nkosi amakhosi bese shilo baba ukuthi bani okhulumayo uyayena lokho ke osho ubaba. Angilongo ngiphinde into kaNkulunkulu ayiphindwe. Something. Okwami ukubonga uNkulunkulu. Phakathi kwethu singamaNazaretha. Azule isihlabelelo number 69 sinobusho amavesi amabili ngoba okuningi enginako kusekhanda lami. Ilizwi lenkosi kwethu nathi Nkosi isaphinda ngayikhetha. Ngikhetha njalo inkosi amakhosi manje ngiyibona nje ngithi ngiyikhetha inkosi amakhosi. Idlula njengemoto yangapha nangu ya ngiyakhetha inkosi amakhosi. Inkosi amakhosi. Ngishawuvala mangoqe phambi kwakho. Ngendlela sosebenze ngayo. Esizweni sakithi esingiyama ngangazi Nkosi ukuthi sosimthola uNkulunkulu samthola uNkulunkulu wethu uba ngempela eMaNazaretha. Nkosi baba eMaNazaretha kuthi ngalelalanga ubaba engekho la ezweni lakithi eThekwini ehambile okwela uthukela ngokubela umpula eJozini. Ngaphikelwa insizwa ikhona ngibonela esodweni. Yathi lensizwa ngene inkinga enje kanje ngathi hamba kubaba ebuhleni wathi thuba uphesha kothukela eseJozini. Ngathi bese Nkosi ngiyawe lapha. Ngathi letha la ifoni yakho ngashaya ucingo ngashayela umbhangela uMdluli ngethemba khona la. Amukho ngamazwi umbhangela uMdluli. Liyathi memezela abeseyibuka mina athi thile bese khona ekseni. Ujwayele ukungibona ngifike emini. Mdluli naye inkinga ekhona. Lo mntwana yengenaye lana unenkinga ethi uNkosi uNkulunkulu abe umfazi wakhe ukhulelwe
kukhulelwe ingane esiswini uthi udokotela ingane ayikhishwe ngale yadethi ayisho udokotela ngoba ayinawo amathambo. Manje la abike kubaba lo muntu athi angaleswanga kahle ngifuna ukubona ubaba ngqo. Wahamba lo muntu walapha wafika mbona ubaba. Uthi baba wambuza lo muntu wathi wendoda uthe udokotela ingane iyanyakaza. Wathi iyanyakaza ingane. Wathi baba pho ekabali wengane yakhe udokotela lo ngane anazaretha spedi gynecologist la igayino le phambi kwethu siphuma iphile ingane lapha yana. Uthi lo mfana lona wahamba wathi umfazi wakhe uthe umfazi wakhe ubuyela ngomhla kaSibanibani. Ubuyela nini? Ukuba kunikeza amanzi nokubaselela yona umuntu wale ekhaya lo azisho insizwe ekhaya lolu igquba lezinjongo neqane lapha baphumelele ukubaselela kuphela lapha etholakala. Umtshela ukuthi kakhulu baselena umkakho lowo namanzi awaphuze kakhulu. Wakwenza lokho nomfana omnikeza umkakhe yaphila ingane eswini ekuthiwa inamathambo. Kwathi izingane sino 9 months ingakazala wathi ngubani utshena umfazi wakhe 100% ingane iyaphila eswini. Leyo ngane yalokubona lo ngeke ayibona la eSoweto namuhla elikwenkhombisa ikhona edlala ikarate namuhla. Leyo ngane ekwakuthiwa inamathambo ngane yagayino ephambi kwethu. Sakubonga uNkulunkulu wethu kuningapho senzela khona. Impendulo masiguqile sicela uNkulunkulu ukuthi azifiki yini uNkulunkulu angangiphendula mina kodwa lo isikhathi esithize uthi ngathi uNkulunkulu usangikhumbula na ukuthi ngangitheni kuwena bese kunikeza into oyifuna kuyena uNkulunkulu. Ungathi ukuthi uNkulunkulu bengicela lotho uzobamba kusasa after 10 years uyibamba siyuphi umthandazo wakho ngalomnyaka lo. Bekezela nje kuyabekezela. Mangiguqile ngibuka ngizwa ngiqadeke manje. Ngizwa ngifikelwa ukujabula nokufunda kwami engakufunda kwengezi incwadi eBhayibhelini kudala mhlawumbe ngisafunda esikole. Abantwana bakaIsrayeli behamba beya eKhenani. Mabeya eKhenani baya esizweni bangake baku12 bayizweni ezamakhosi awu12 wayesethi uNkulunkulu kubona ngomkhethela isizwe sodwa walezi isizwe sakaJuda oyena ophathayo. Makade mane khona la nobaba waphuma kanjalo aphuma khona ezafika la wakhethwa isizwe siyena samakade usemakadeni baba. Ngiyaziqhenya ngokuthi ubaba besemakadeni ngoba ubaba la emakadeni wafika ngalo wanyaka loya before 1910 efika la. Wathi inkosi yamakade iphethe isizwe samakade ngathi usikhathi leso inkosi uMandlakazi wathi nduna yami hamba unikeze nangu umuntu wenkosi indawo yokwakha ngapha ezazi. Wambeke nanda owakho umuzi wakho uqamba igama lisekuphakamela. Njengoba sesithi sekhethe inkosi sekuphakamela singasho ukuthi ekuphakamela ngesebuhleni. Nikhululeke ukuthi ngiyayikhetha inkosi sekuphakamela ukhetha uyazi bezulu lapho. Wasekhetha thina kushembe wakhetha mina wakhetha thina makade nase ngiyangithanda naye. Ngiyaqala nje ukubona amakhosi amaningi angaka esontweni. Ngiyaqala kwasemakhosi futhi ngiyabona ukuthi khona ngingawazi sazowazi ukuthi uzufaka isuthu inkosi awuqongane njengami uzongitshela ukuthi kwenze njani wena.
ngabe kuze ungahleka ngiyakubona ukuthi hayi akwagcwala ngibonge lo ihlalo kwesamakhosi abaphakathi kwethu ukuthi akukhona abantu bakhulu kangaka nangu ungqongqoshe wethu ngiyakwenza amakhosi kwiprovince ubaba uThelezi sawonga shenge wekuphakathi kwethu sibona ungqongqoshe futhi umnyango wethu amakhosi ophethe ku-national amakhosi ngisho Limpopo noma yake khona inkosi ephumile Limpopo la ngibonile naye inkosi yaseLimpopo mhlawumbe akwazi uyibona le eqala uzesontweni namuhla izojwayela manje esontweni. Ngiyabonga nabahlabisa vele sisonta nawe wena hlale siguqa nawe kanje. Ngibonge mangibonga uMnazaretha ethi ngathuki ngoba ukufika ngamqali wendlela la kodwa ufuna sikhumbule befundisi nonke maniphethe inkonzo kaJulayi ungakhuluma ngalutho ngomqali wendlela ushongo lutho. Umqali wendlela uyena umsunguli kaJanuary uyena umsunguli kaJulayi yena umsunguli kaOctober izona inkonzo enkulu lezo mhlangano emkhulu leyo. Inkosi inyanga yezulu ngomunye unyaka ishumayela la wafika unkosikazi Mumbe wakamakhanya wayivela eBumbulu ehamba lengane yakhe igula inochoko. Usigeze njani ngena mina nochoko iyabola ubuso kanje nomzimba wonke. Kana ekade igeza inkosi yathi thatha lamanzi begeza nawo niyomgeza ngawo ekhaya. Kwaphela izinto ezintathu ebusingcone ngane. Sibehlulekile odokotela zahluleke inyanga zonke. I'm sorry for a doctor ulapha phakathi kwethu kwahluleka kodwa odokotela. Ukuyazi lwezulu mina ngekedwa silungisize kakhulu. Angifuni ukusho ukuthi nami engiyothola lo ukuyazi lwezulu cha walisiza mina uyazi lwezulu. Kulo yazi uphethe amadolo uthi inkosi phathe inkonzo hlezi phansi ungena cha ngeke baba ngiyasaba. Ngeke ngakugoqele baba ufuna ngikugoqele sonke isikhathi uNkulunkulu wami. Engiyahlonipha baba angazi baba ukuthi ngokwenza kanjani. Ubaba bonke ngiyahlonipha baba bonke ngiyamthanda angizenzisi ngalo baba phambi kwami. Angizenzisi ngoNazaretha ufike ngoNazaretha kufika phukele eMaqadini ngiphazi ukuthi ngingayihluphi ngaleyo nto enkulu kangaka eyenzeke eMaqadini. Efika ubaba asingakazalwa abaningi bethu lana baba umqali wendlela efika la esuka eNtabazwe abaningi abamazi la mina umaziyo ngedwa la mhlawumbe ningane nongene ngiyamkhumbula edlula nongiqinisile ngiyakhumbula edlula eground eMzinyathi eyale entabeni efica ubaba baba wami ongizalayo bazombamba ikhanda bathi lo mfana osongele yena wena nje ekhanda kwathiwa uzaba inkosi yamaqatha uNdodembe wathi inkosi kubusise esho kubaba wami babe ngasothi ehambela nje groundini kanjalo wazoba inkosi langa lamalanga. Ngiyayazi inkosi ngeke ngapheli kithi ize kubaba ngoba ngamzwana ubaba ebhabhatiswa kwabe yona inkosi langa lamalanga mbhabhatisa lalina izulu usuka kuphakameni ngezinyawo kuyiwa egroundini eMzinyathi ya uyelanga lamalanga elihambe ngenyawo wakhama ke imoto ayi4 igijima kuthiwa ubaba ngene kule moto leyo moto wakwe yenkosi ubaba Jambiza ngegama wayinkosi kaQwabe ezale inkosi khona la gibela ubaba elanga lamalanga wafike wabhabhathisa ubaba.
sonke sabhabhatiswa abanye babhabhatiswa mina ngani nje umbhabhatisa azabhabhatiswa sekuyinkosi nami ilaza nje liphelele elingahlehli ngiyona lenhloko yakho isonta ngizona isayoni mina ngixolele bezayoni bazikhola la uthi isayoni ngiyasithanda kodwa ngisithandi asanxa kaphi saselapha enkosini amaphumulo nansi sivashele inkosi lapha yana nomcimbi nomshekade bakhele nomshekade bese kuthiwa akusocela isayoni sivale ngomthandazo inkinga wayesethi kodwa ngiyazazi isayoni zamavela aziqedi iculo saqala ke sayona sathi Nkosi sikelele Afrika sesithi yemi siqedile njalo sayona bengicela kwasamakhosi umshumayeli wami wakho Nkosi amakhosi angifundele abase Rome 13 ngaphinda ngifundele amahubo 104 ngicela umshumayeli wakho asenqabeni ngicela ngifundele njengamanje please akube yilowo azihlele phansi kwamakhosi amakhulu lokhu kungekho amakhosi angamiswanga uThixo amakhosi akhona amisiwe uThixo njalo omelana namakhosi umelana nokumiselwe uThixo kepha obemelana nawo bayakulahlwa nabezithi yabanga mshumayeli ngosibusise kusiyobusisa wami bengicela ngiphethe namuhla uNkosi awucube awuhlabe icule likhobele leli suma phela awuzohlala nje duze kwamuthi emelela lapho Inkosi ngabhala lena inde behlabelela lapho Yezwe lazolo Yezwe lazolo le Izwake Izwake naye Emhlabe Emhlabe Namhlabe
Uyalwazi lonke usizi Longethulwa Uma ngikhuluma lento bangikhuluma ngoshaya mithi ngizobonga namuhla hayi ngoba ngikhulumani ngifuna ukubonga kuphela nje bese ngithi ngisazobonga ngibolakale ngibonga ngabonga ngombhobho nje kuphela ngizobonga ukuthi uShembe wafikela la eMagadeni yonke imizimba yoShembe ilele eMagadeni esiyakhuthana awulelele kubhala lemapondweni awulele lapho yakose ngayazi igqoka isudu ulele la eMagadeni ekuphakameni senanda ulele ekuphakameni inkosi la ngalamalanga ulele ekuphakameni ebuhleli
inkosi yangayizulu inkosi uThixo lenkosazana ngicela noma Getsemane niwahloniphe mina nginenhlanhla ke mina ngoba ke uma ngiza neno ngisuka eThekwini ngithi uma ngidlula lapha eParliament ngiyakubuqa ngithi ngidlule lapho ngizofika ngizingiguqa nala wena uhamba indawo wasuka uzoshona lekene ePolokwane akho Getsemane nelodwa endleleni uzoguqa la eMakadeni lamakhosi ke alele eMakadeni akuwona amakade abakade amakhosi enu nonke khona indaba ngifuna ukuyikhuluma la engangiphethe kahle engibhekise kunina abanomzane nanibo mama endla becela kade kade zenu ukugula kwengane zethu kugulisa namakhosi ngoba ingane yenu mase sisenkingeni ngalena kubekwe enkosini engene kade ingane zenu zinkinga zibheme iwunga zenza yonke imikhuba ekhona emhlabeni ziyadubula yonke lento bese kudume igama lami eNanda kunabantu abadubula abantu why ungathanda ingane zenu kodwa ingane zenu ubapho nankwana uzodubula abantu lana hayi inkosi mina ngicishe ngayisho le ndawo wangakeni kodwa nkosi uyinkinga la eNanda uzabiza ukuthi uyiwest angazi ukuthi yona iwest kuthiwa iwest ila eMakadeni eyenu yakhiwe ingane zenu ngihlangane nenkosi le yankosi ngiyibuka nje ngihlangane nemhlanje nothize ngithi wenkosi lethi sizwe sakho nesamakade ekesibambe induzu bodwa ubalo uzohlulwa ithi le nkosi inempe enkulu ngithi mina ngizokhipha ibutho elilodwa ithi liphi ithi elami ibutho elikhulu iwest ithi what how kuze bezasenanda sasijoka nenkosi angiphethe west mina ngiphethe amakade onke cela ukuthi ingane zenu okuningi engikhala ngakho enikwenza ingane zenu bona ingane ziphuphile nje anihlawulanga ingane zenu wazana nje kangishiya kanjalo khona ligama enthiwa ngalabantu bokuhamba nithi amashangane maningi la phakathi kwethu mangithi lisandla angawa maningi bukwaza amashangane amashiya ngane wazala ingane egoli wayishiya kanjalo uyishanganeke lapho ke beke lapha ingane zenu nihlabe nifaka isiphandla ngala ngahlawulwanga inkinga ngicela amaNazaretha sibe sibonela sokuthi ingane zethu sithande ziphathe ibhamu zibulala abantu zobulala kithi eMakadeni ukhale ngisho isilo la ngesinto edlule ukuthi hayi endawo yaseMawuthi inobugebengu besimanga ngizoyibiza one by one ijazi endaweni ethize ngithande ukuthi umfula wangakubo kodwa kuye kubo kodwa naniphathani kahle ingane zenu amantombazane sephuza utshwala ubusimanga lokuthiwa isavana ngiyazi lento le amantombazane abulawa isavana angabe competition yini ngithetha ayike isavana eMakadeni awukho goloke eMakadeni uphuza ingane zenu efika la eMakadeni nalo mdoti botshwala imbulale ingane zamakati lana ngicela ke ukuthi ake nibheke ingane zenu ake nihloniphe abagcotshwa benu hloniphana abefundisi benu nazo abefundisi bagcotshwa uNkulunkulu yebo befundisi cela bahloniphe nihloniphe abavangeli nabashumayeli nawe ushumayeli hloniphe ngaphezulu kwakho nawe mfundisi hloniphe ngaphezulu kwakho emina ngaphezulu kwakho yaza mfundisi ngiphethe nemfundisi ngekane futhi ngiphethe uNkulunkulu wami angaphambili nawe ngokuhlonipha ngihlonipha anazi yathanda isonto lakithi lasekuphakameni ngendlela
imthwala ngawushem ukuze ngashaya uvalo ngithanda abaningi angakabofika kanjani eplane emgwaqweni le ikhumbula ilanga lingcolele uNkulunkulu angixolele khumbula ilanga ongalazi wena ngangihleze enkosi uThixo lenkosazana lapha eMnambithi ngathi ngiyangena nje bathi uyangena bomntangazi bathi sala wena baba ngifuna inkosi yodwa ngangena ngedwa kuyena wangijina imfihlo yakhe ngalunguza sebuhleni mase ngibheze imfihlo yakhe la ngibheza ngalo umhla 3 April lo nyaka lo ngangishaya uvalo ngenza lento babe ngibona abantu izimbabwe ngiyakaza ukuthi ngangishaya uvalo ukuthi lento engizoyisho ngempela bazothina abantu na uthi gcina ngezwe ngijabule mangibona uNkulunkulu ehamba nomhlangano ebheke entabeni naba abantu bamthanda uNkulunkulu ngiyalithanda uyazi madoda nani bo mama engathi uNkulunkulu ake uvalo umhlangano namhlanje athi uqhubeka nje futhi kodwa khona sebejahile athi uqhubeka nje futhi ukukhula bathi amen kakhulu okusho makhosazana wena ndaba naleyo nto ngiyabonga ke uNkulunkulu wami engithandayo kunengane ngakhuluma ngayo kodwa ke ayakhona kodwa ngiyathanda kuze ukuphila inkosi ngicela ukucela amakhosi akithi asemagadini njengoba isho ngamagama awo ngizela inkosi uMsumjani ukuyena begqokela kube mhlophe ngegqokayo ezalwa inkosi uMndodembi angikhumbula ngazi ngoyigqoka yini ezalwa inkosi uMndodembi ezigamandla kayise manje izothola inkosi bamchuno ozalwa bamchuno wakhona le enkosini ubaba Simakade la indodana yenkosi baba Simakade manje akayise lo kamqhawe kaDabeka kaDube kaSibane kanje la ngoNtoma kaBhebhe kaMefu ngiyajabula ngokuthi Bhebhe kaMefu kavumisa kangobo kafuzi amakhosi asemagadini onke lawo yabonga ke makhosi manje bahleka ngapha kaNkulunkulu angathi uNkulunkulu ngavula isicaba sethu esishambhithi sonke nje mina uzophatha indweba usamakhosi kwesicabisa kwawo amen. Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe indaba ezitsha inkosi yaMakhadi inkosi izimbusise. Ubuphelele media.